ejele uyazi uthi ungena iboshwa isike seyilunguze ngamawindi ngoba once zezisikhiye sejele sikhala sivula igate lapha ezansi sukuma zonke ziyolunguza amawindi sifuna ukubona ukuthi obani labangenayo. So uthi usadidwe yilokho nje ukuthi nakho ungena ngempela ejele uma sovuthi uyangena ngaphakathi uvela uyithele kuyiboshwa zivele ngamawindi zonke. Nithi ningena nje ngena ngaphakathi nihamba thuthuzi beyimemeza balethe baba sibachathe sibagwaze sibabhebhe sibenze yonke imikhuba yejele. So uthi ufika nje ungena kwakho usuke sokushintshile ngoba usuthukile ngempela ubone ukuthi cha ngathi ngisenkingeni yena. Ugcina ungazi ukuthi kuzokwenzakalani njengoba ngingena nje yini ezokwenzakala kumina ugcina udideka. Uthi ufika ngaphakathi nazo zibe zikudidisa ngendlela ezikudidisa ngayo uma udidekile nawe ube inkingi. Kanti fine uma ungena khona urelax ulandele yonke imithetho yakho eyenziwayo. Uma ukuthi awuyazi imithetho yakho hlala phansi ulinde ukuzokwazi ukuthola imithetho yakho ukuthi imi kanjani bazokutshela egcineni kodwa uma ufika uphapha nje uzogaxela ke lapho.